Well, hello, siyabingelela, siyathokoza, sithi ameni. Eyi, ngike ngithande Nkosi yami ukuthi isikhathi nesikhathi ngike ngikhulumele nabantu-ke, nakuba-ke intengantenga-ke, Nkosi yami, into yami ingakubi nawo ama-subscribers, kepha-ke ngelinga kuyolunga. Uma uthola isikhathi nawe nje ocindezela isithupha usiza ingane yakwenu. Ngithanda ukuthi sikhulume nje kancane ngokubaluleka kwezibani. Namhlanje ave sochaza ukuthi isibani sokuthi senzani. Ngifuna ukukhuluma ngingene deep ke ngijule ngenkonzo yezibani, okuyinkonzo ebaluleke kakhulu kumuntu onemimoya. It doesn't matter ukuthi uyisangoma, umthandazi, uyinyanga, umfundisi or just a regular person. Ikhandlela, isibani sisiza wonke umuntu musebenzisa ngendlela efanele. Ikhandlela noma isibani samanye ama-forces noma sezinye izinto ezinamandla kulama-forces esaphiwa ngumdali, noma lama-forces akhona le emhlabeni that make out umhlaba njengoba uyiyona, njengoba uyilento oyiyona. Kuma-element kunomoya, kunamanzi, kunomlilo namanye ama-forces. Ikhandlela li-evoke enye yama-element ebaluleke kakhulu kumuntu onomoya, okuwumlilo. Yonto yokuqala efanele uyazi leyo. Isibani noma ikhandlela livusa lowa moya noma lawa mandla lawaya omlilo. Umlilo ukhona ophila kuwena ngaphakathi. Kunalo mlilo lo ngaphakathi abafundile bakubiza ukuthi i-power of transmutation. La mandla esaphiwa wona acindezelwa imimoya eminyama nsuku zonke zokuphila kwethu, ngakuba le mimoya isaba ukuthi hleze ngelinye ilanga sikhuphuke kakhulu indlela esihlakanipha ngayo, nangendlela esibona ngayo izinto, nangendlela esiconnecta ngayo nendalo kaNkulunkulu. Lapho khona sesikwazi ukwenza izinto esingakaze sitshe sizozenza singabantu abaphila emhlabeni, sicindezeliwe vele kakade. Manje-ke lezi zinto lezi ezinye zazo asifundiswa zona. I-transmutation into ebaluleke kakhulu. Transmutation into ekhuluma ngoshintsho, ukuthi isikhathi nesikhathi kufanele kube khona ushintsho empilweni yakho, ushintsho olu-resembler indalo kaNkulunkulu ezohola ukuthi there should be change. Things should not remain the same. Every now and then things change. Kunokuzalwa, kunokushona, kunokujabula, kunokukhala, kunokukhuphuka, kunokwehla. I-transmutation-ke ilamandla lawa asuke ethi njoba uphila le emhlabeni efanele wazi uzelela ukuthi uzohamba izigaba ezihlukene ushintshe. Lamandla lawa acindezelekile, lamandla acindezelwa i-force ethile. Ukushisa isibani kukodwa, you are evoking that power in you. Njengoba sazi ukuthi umlilo wamanye ama-element abaluleke kakhulu kumuntu onesiphiwo noma kumuntu onemimoya. Even a regular person ongenamoya nje, isibani ukuthi usishise. Isibani ngizobala into ezimbalwa ukuthi mangabe uzosishisa lindela ziphi izinto, nokuthi mangabe ukuthi ufuna kwenzakala kuba khona luphi ushintsho empilweni yakho. Mangabe ungasaphuphi uyakwazi ukushisa isibani, noma ushisa isibani ukhuleke kuzona, noma ukhulume kuzona without even ukukhuleka, ukhulume nje engathi uxoxa nomuntu ube ushisile isibani. Uyakwazi ukuthi amaphupho akho athi ukucaca. Mangabe kukhona izinto ofihlelwa zona uyakwazi ukushisa isibani. Kodwa ngifuna ukwazi lokho, imfihlo yesibani. Imfihlo yesibani imfihlo kahle kahle okuyimfihlo ye-transmutation, noma okuyimfihlo ukuthi umuthi yazi
angisathandi la ngikhona, sengifuna ukuya kwenye i-level, sengifuna ukukhuphuka ngokwempilo. Ngifuna ukusimama, ngifuna ukukhuphuka empilweni yami, ngifuna ukumanifesta ama-new beginnings. Ukuthi-ke leyo sibiza nge-transmutation, ukushintsha noma usufuna ukushintsha impilo yakho. Ukushisa isibani kuyayenza ukuthi leyo manifestation ithi isheshe ibambe. Angithi angizwa? Akusona isibani sokuthi uyacupha ngaso kuphela nokuthi uyalwa ngesibani, wazi mushisa isibani esibovu, uyalwa mushisa isibani esimnyama ehlathini noma wafaka inaliti uyacupha. Musani ukwazi izinto zokuganga, noma ake ngithi asimusa ukwazi izinto ezithe phecelezi, kodwa lezi ezibalekile singazazi. Azi lokhu ukuthi mangabe ushisa isibani usuke usondeza umoya woshintsho empilweni yakho, of which there is a transmutation, or to evoke the power of transmutation. Umsebenzi wesibani-ke loyo-ke. Angizungena ngama-colours ukuthi ikhalo ukuthi isho ukuthini, ngoba kukhulunywa into ezihlukene and angifuni ukukhuluma into engayazi, ngifuna ukukhuluma le ngiyaziyo. Kuwena mntwana womoya, ngeke ngithi mntwana wedlozi, ngifuna ukuthi mntwana wamoya, ngoba umoya uround off yonke into. Mntwana wamoya, hlonipha isibani, ungasixwayi isibani. Asingapheli isikhathi eside ungasishisile isibani. Yonke into oyenzayo fanele ibe nesibani. Kungabe uyakhuleka, shisa isibani. Kungabe uyemfuleni, fika ushisa isibani. Kungabe uzolapha umuntu, shisa isibani. Kungabe ufuna i-clarity, kungabe ucindezelekile, kungabe emotionally awazi noma uyahlehla noma uyaphambili noma kwenzakalani, shisa isibani, ngoba isibani si-evoker lo wamlilo that is already within you, owazalwa nawo kodwa ucindezelwa imimoya eminyama, ngoba esuke isaba i-potential yokuthi ngelinye ilanga singaba yi-threat kubona. Angizogqila ukuthi obani, niyabazi vele. Amen.